webhola esifundazweni sethu KwaZulu-Natal usikelwe ifu elimnyama kule nsukwana. Ngicela ukudlulisa ukudabuka nokukhala kwami ngokudlula kukaSihlophe emhlabeni. Akapholi maseko besikhala ngobongo umfo kaMphemba. Ewe, insizwa madoda. Ngithi nje kumndeni wale nsizwa mayiduduzeke ithemba uMvelinqangi. Ayohamba amaqhawe kusale izibongo. Lezi nsizwa zibekile induku ebandla. Balale ngokuthula. Sanibonani, uJomo Biyela from Richards Bay FC. Sumndeni weRichards Bay sitha sidlulise amazwi enduduzo emndenini ka-Ivan Sihlophe, kubalaleli nakubalandeli boKhozi FM kwi-South Africa yonkana, kakhulukazi kubantu laba abakwezemidlalo nezokungcebeleka. Sithi akwehlanga ngehlanga, ududuzeke umndeni kamfowethu Ivan, uyibekile induku ebandla.